kodwa ngiyasaba. Amen. Ngisaba nokuyakubika nje nenkinga enginayo ngisaba ukuyakubika kulo unyazi ukuthi ngizofike ngithini ngizoqala ngithini kuye kusinde nje konke. Ngiyabonga ke Nkosi ukuguqa phambi kwakho. Ngiyacela nobaba onondwayiza ophuthaza izulu ubaba beseduze kwami bangenqabi Nkosi ngamacala ami mhlambe nginawo ukubona bese bengenza inhlekisa phambi kwakho ngikhuluma okungafanele. Mhlambe ngakakhulumi ngicela ukubonga Nkosi yamakhosi umusa osenzele wona emzini wakabhekuzulu ngelanga Nkosi onyathele ngalo kwaba Nkosi enhlizweni zethu sengathi izulu liyavuleka kwangathi umthwalo bese uthwele usukile emahlombe ethu. Siyabonga Nkosi yamakhosi ngibonga izwi elaphuma ezulwini elathi lapha ekhaya kulomuzi wasekuphameni kukithi. Lelo zwi Nkosi lisankenteza namanje endlebeni zethu ukuthi emzini wasekuphakameni kwaBhekuzulu ikubo kaJehova. Amen. Siyafisa amacala obaba nabafowethu enzeke eminyakeni edlule phakathi kwalwamuzi esulwe. Amen. Siyafisa ubakhumbule nesikhala esikhona esesinabile nasemnazetheni lonke. Siyafisa Nkosi usivale kuphele lokhu kulimala kwaManazaretha ngesibhamu. Siyacela Nkosi usikhumbule ungasilahla. Amen. Ngizocela ukudlula esihlawulweni sika 35. Baba wethu wosasulene ngiyaxolisa ukunqanda isihlalo sikaNkulunkulu. Bantwana bakaNkulunkulu sisendabeni enkulu yehlela kithi esingazi ukuthi siyoyibonga sithini. Umfowethu obekhuluma ekseni ugijime kakhulu ibanga elide. Ngabona ukuthi gijima insizwa esibonile izinto zenzeka phambi kwayo noma incane kodwa ngayizwa ukuthi ikuthinta konke. Akukho kusela ongathi wena ungase ukukhulume ngako. Mhlambe nami ngizokukhuluma ngiphinde akade ekukhuluma. Mhlambe konke njengoba kunjalo ngoba akukho lapha engathintanga khona. La abantwana beNkosi indaba esikuyo iyesabeka kakhulu. Uma umuntu obhekisisayo la sikhona ayikho into engekho. La kuShembe kuphelele konke. Uma usufike la ufike emphelandaba awuzobuye uyendawo. Wena nje uze la uthi usazobona ukuthi kwenziwani yini etholakalayo awusezudlula. Usuhleli ngoba kusekhaya. Mawudlula lokho ozokudlula ukushiye la ufana ukuthi ushiyikini. Ayikho into engekho lapha kuShembe. Uma kade uyintandane ungenamzali noma ungenamndeni la kukhona konke lokho. Mama wakho uzomthola, ubaba wakho uzomthola, nomndeni wakho futhi uzowuthola. Ayikho into engekho ngeze ukuyithola mase ufike la. Kuphela hlala phansi. Hlale nje uthule. Ungajahi. Mawujaha sokubona ungasekho phakathi kwethu. La ekhaya satshela ukuthi akugijinywa. Kwathiwa mawugijima uyaphoseka. Sabamba lokho nje
Siyaguga akusekho lapha singabe sakhona akho umuntu ongaphinda avume ethini emabandleni. Alikho ikhehle nganganami kangake ngakwazi ukugijima njengoba kuyagijima phela lapha enkonzweni. Sinethezekile ke lapha sihleli sibeka izandla ngemuva sincike esigxotsheni. Nawe hlala nje kanjalo ngoba uzokuya ndawo kuphelele konke. Ayikho into engekho. Kuphela abantwana bakaNkulunkulu kufuna sikhumbule ukuthi njengoba silapha sizokwenzani. Yini esizele. Njengoba ngithi konke kula lokho othe wena uyakushiya kubalekela uzokufica la. Uzofika kukhulunywa leyo ndaba. Leyo ibalekilile. Ubongo walenkolo inhlonipho mana zetha ingcwele. Mawuke bageje enhloniphweni. Isikuphunyukile ngeke usafika ndawo. Foundation yakho seyonakele noma ungabusayakha indlu uqhubeke nayo kodwa izoqhuma. Ngoba ubanga nayo inhlonipho. La ekhaya safundiswa ukuthi umuntu uyadlula. Kwathiwa la ekhaya khona izinto ezingenziwa. La ekhaya khona izinto ezingahlekwa. La ekhaya khona izinto othi mawuzibonile ungazikhulumi. Mawuzobona into wena bese uyakhuluma uhamba ukhuluma ngayo. Seyinakela indlela yakho. La ekhaya kufuneka ube novalo wesabe. Ithi inkosi ngolunye usuku emzini wasekuphakameni. Uyabusiswa umuntu ogama lika Shembe lingathukwa ngaye. Uyabusiswa umuntu ogama lika Shembe lingathukwa ngaye. Uma ke ugijima ngase kwenzeka igama lika Shembe bese liyathukwa lithuka ngenxa yakho. Ngoba uzothuka sewenza izinto ezingenziwa. Sokhuluma izinto ezingakhulunywa. Sohamba ngendlela engahanjwa ngayo. Inazetha lihambe noma kanjani. Inazetha likhuluma noma kanjani. Kale kwathiwa omama bakhulumayo. Kodwa namadoda asengiyengwezwe ukukhuluma. Noma kusetaxini noma kephi umuntu akhulume ngoShembe alengise igama lika Shembe taxini afuna abantu baphendule indaba yakhe ekhulunywa uye. Alulazi igama lika Shembe. Enze into engenziwa. INazaretha alihambi lidle endleleni. INazaretha andaba inqaka indaba. Yonke indaba eqhamukayo inqakwa yili iNazaretha akwenziwa kanjalo mazetha ingcwele. Le ndlela esikuye iyahlonishwa njengomnikazi wayo njengoba ezihlonipha nathi esihlonipha. Ngoba okwenzayo kulotshwa kuye ngoba sekwathiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Singabantwana bonyazi. Amen. Amen. Uma ke senza kahle kulotshwa kahle kuye uShembe. Uma senza kabi futhi kulotshwa kabi kuye uShembe. Uthi mangabe wonile noma wenza into engasile engafanele abantu bathi neNazaretha ngathi liyakwenza ukuthi. NeNazaretha ngathi liyakhuluma kanje. Kanti bekukhuluma wena kuthiwe noShembe uyakwenza ukuthi. Basinda kokuphephisa abamba ezingosini bayaphonyozwa ukuzithela abalithande elisayo. La ekhaya abantwana bakaNkulunkulu khona abantu abadala, khona abantu abahlonishwayo, khona amakhosi, khona abefundisi, khona obaba, omama abadala abahlonishwayo, khona nezingane. Abantu abancane, izingane ibona abantu abahlonishwa kakhulu ngoba basazokhula. Uma uke waba inhlakanhlaka phambi kwabantu abancane, okwazi ukuthi ukhulisa isizwe esingayindawo. Uma uke wafunda ukukhuluma kabi phakathi kwabantu abancane, okwazi ukuthi isizwe sibulele sonke. Inkosi yasekuphakameni yalakha kahle ibandla lawo laphelela mana zetha ingcwele. Yakha u14, yakha u25, yakha u23,
yathi Kunezindawo kuyohlangana khona lapha kuyokwakhiwa insizwa maku 23 ibunjwe insizwa ubunjwe indoda ukuthi umuntu oyindoda kufuna hambe kanjani umuntu ozowakhumuza ufuna hambe kanjani yini edinga ukuthi ayenze nengafanele ukuthi ayenze yakwenza inkosi kwaphelela lokhu yathi lapha niyokhuluma khona noma yini hayi lapha sikhona yabona nje lapha ngikhona akuyona yokhuluma izono esizenzayo ukuthi mangabe kwazi ukuthi wena khona isono kuleli bandla esikhona esihluphayo bese uyalinda uyozunikeza umbhobho bese ukhuluma ngezono ezikhona ebandleni kodwa ube uthi uyathanda unyazi laba bantu bonke abalapha beze kulo unyazi umuntu ofika kuleli bandla wazi ukuthi siyinto eyodwa singamanazaretha ayingcwele kodwa masothi masila umuntu mayiwafika kulombhobho kube yithuba lokukhuluma ngezono abantu baphelwa amandla kuleli bandla baphelwa amandla kuShembe ukuthi kanti uNkulunkulu kanjani makhona izono ezingaka lezi zono ezingaka abantu baphuma nazo bathi hayi ngeke kuyefana namabandla amanye bekungathi bengafanele yini bangcwele uma kunento eyisono esikhona ebusa phakathi kwethu njengezono ehlale kukhulunywa ngazo abantu belapha eBuhleni abakhuluma ngazo bekungafanele yini ukuthi masiko 23 ngophela inkosi yasakhela bese sihlala phansi silulane ngezono engabe sinazo singalindi usuku othi mase kuJuly noma kuJanuary sekhona umhlaba wonke bese sifundula izono sizimisa phakathi kwethu naphambi konyazi ukuthi lapha emanazaretheni khona isono esithile nesono esithile ungalindi ngani sisonke bese siyakhuluma lokho kona ukuthi sizokhuluma phambi kaJehova sikhulumelani okuyizono zethu phambi kaJehova ngasinda ukuphephisa abamba engozini bayaphonyozwa okuzitela abalithande elisaya zothini ivakashi ezivakashela zazi ukuthi lapha kuShembe kusemngcweleni zazi ukuthi singamanazaretha ayingcwele hawu kuyefana leli bandla lefana nebandla lamaRoma ngoba nakhona izono ezithile zikhona asisho ukuthi siyaziphakamisa izono ukuthi azenziwe kodwa angalindi usuku kufika abantu bokuhamba bangcwele bese bayithuba lokuthi sinekane phambi kwabantu bokuhamba uma kuyimhlangano siphambi kwenkosi abantu bazi ukuthi basemngcweleni bazi ukuthi mase befika kuShembe bafika ekugcineni indaba kube yilanga la abantu bezokhuluma ngezono zabantu sinephane simbulala ubunqunu bethu ahlambazeka isonto alikho khona uShembe sakhela lona ukuthi ahlale kulo silungisane sibe ngabantu abazothi uma bephuma behamba endaweni noma ngabe sambaphi athi umuntu ngiyafisa ukufana nalo baba ngiyafisa ukuba njengalo mama alikho khona njalo ka 23:1 14 singakhane khona kulezo ndawo ezakhiwa uShembe ukuthi kuzo kube indawo lapha sizokhuluma zikhona zonke izinto awubheke nje uShembe wakwenza ukuthi akube sebusuku abantu belele ikhona abantu bengezozwa izono zethu kodwa thina sizolinda usuku ukuthi akube semini kodwa emlonyeni wethu sithi siyamthanda uShembe ihlazo lasekhaya la uzalwa khona nje emzini kayihlo ihlazo lasekhaya uye uthatha ukukhulume hamjana abantu ngehlazo lasekhaya ulinde bekhona imicimbi emikhulu ezobiza bonke abantu bese uzoneka ihlazo lasekhaya phambi ngabantu behambile noma kumcimbi noma kephi kuye ukuthi kule vakashi zivakashele ubaba wakho evakashele umama wakho noma umndeni bese uyasukuma wena ukhulume ngamahlazo alomuzi ukuthi apha ekhaya kunje izinto ezingamahlazo kanti kufishwa nini zifishwa izinto ezingamahlazo
Asibuke lento bantwana bakaNkulunkulu. Uma sithi uShembe siyamthanda, asingamdumazi. Asingamdumazi. Noma kuthiwa siphehliwe. Noma ngabe yasazi siphehliwe. Musu linda phela kufika abantu. Silungise, siqondise. Asithi singaqondisa siqondise. Kodwa musu linda kufika abantu. Bese uyasiqondisa ukuthi uyasakha uhlambalaza. Inkosi yahlaya zulwi yaba kumuntu yebantu yabantu yazela Hebrew 12 verse 14. Hebrew 12 verse 14. Hebrew 12 verse 14. Zamani nihlale kahle nabantu bonke. Nibe nobungcwele. Angeyibone inkosi noyedwa. Osanayo. Engenabo. Osanayo. Nibhekisise ukuba ungabibikho ongazuziyo umusa kaThixo. Osanayo. Kungamili isithombe esibabayo sinkathaze bonakale abaningi ngaso. Ngiyabonga baba. Zamani nihlale kahle nabantu bonke. Mangamili isithombe sibabayo phakathi kwenu sinilimaze bakhathala abaningi ngaso. Awubatheni namandla. Laba beze lapha bethi bezonyazina awubatheni namandla. Abazobuyela nemuva bethi ayikho lento kuyefana. Siyezwa kuthonga nemehluko kodwa kuyefana nje. Kanti bezwe wena usukhuluma ngezono zethu. Bezwe wena. Shembe ukwenze konke. Khulumile insizwa lapha ekseni. Ukwenze konke uShembe ukukhombisa uNkulunkulu. Kodwa indaba isele nathi. Sifana nabantu uthi kiwe empini bona babehosha induku emabuthweni induku bezihosha uShembe siyazihosha induku kuye uthi uyaphambili siyazihosha induku. Agada ngazo. Simthena amandla. Ngoba senza sikhuluma ihlazo lasekhaya. Simthena amandla. Sinemsebenzi esibekele yona ukube ngabe nathi siyayenza. Njengamanje insizwa kuvaliwe emsebenzini angithi. Bahamba abantu baye emakhaya. Abayileka emakhaya abantu. Bahleli lapha eNanda kade ekhuluma lo Dumisa. Uthena kayena waseNanda. Bahleli manje abantu bahleli eNanda abayile emakhaya. Bahleli kwamasha abantu abayile emakhaya. Kodwa imizi izokwakheka yona. La bantwana baNkulunkulu lento iyahambisana. Kufanele waziwe ekhaya, waziwe futhi esontweni. Akafunakala umuntu owaziwe esontweni angaziwe ekhaya. Akafunakala umuntu okholwa kakhulu kodwa angazi ukuthi ekhaya yini elungile nengalungile. Yini enziwa nengenziwa.
esontweni umuntu akholwa kakhulu ingakho sigcina sesilingana nje sonke sesiyinto eyodwa ngoba siko landa umthetho emakhaya siyofundiswa ukuthi umuntu omdala nomuntu omncane umehluko wabo kuphi ingakho ukukhuluma kwethu kulingana esontweni ngoba siwulanda umthetho emakhaya siyofundiswa esontweni abantu bakwenza konke kwesonto kodwa emakhaya abenzi lutho khona kunensizwa nje la insizwa leyazalwa ayikaze ithenge iphinifa ithengele unina eyavunda kuye esiswini iphinifa 150 iphinifa kodwa yasebenza hola imali enkulu engaka kodwa akakwazi ukuthi umzali wakhe amthengele iphinifa khona abanye kulala kungadliwe kodwa uyadla uhlela phethekwini uyadla yena udla into ayithandayo nasesontweni uyanikela ukwenza konke kodwa ekhaya kuyalala kungadliwe khona lo muzi uzowakha umuzi womuntu mengakwazi ukondla abazali bakho umuntu uzokwazi yini ukondla umkakhe manje seganiwe sakhula thina kuthiwa uma ungenayo indlu yakhile egcekeni ebiza igama lakho ngeke uzowakha umuzi satshelo kanjalo baba wasalala kuthiwa uma ungakwazi ukondla abazali bakho ngeke uzukwazi ukondla umndeni wakho uyokondlela uyihlo kunezinsizwa zizele ingane kodwa zikhuliswa omkhulu bazi ingane omunye azale ngale ngaphandle abuye mesezele asale inqwaba ngale ngaphandle abuye seze sontweni hayi ufuna ukuye ebhechini ufuna intombi eyingcwele kodwa ngale ngaphandle uzele inqwaba yengane ziseshumini ingane kodwa sontweni ukwenza konke umzizele njena uzishiye kanjalo akazodli bese ngeke ulanda imithetho emakhaya bengeke sekuyilandela imithetho emakhaya konke ke ngiyibone la manazetha ingcwele njoba kungenzeka uma uJehova evumile kungenzeka sithiwe sesibe sibhava la endleleni liyazi ukuthi umuntu omdala awubhavi naye animfundela fundani bangcwele 9 Genesis 9 verse 10 kodwa insizwa lapha ekhaya ngoba sinawo umthetho zifundisiwe zikhule enkolweni lezazi inkolo phethu siyalingana siyefana zibhava sesibhave nabefundisi zibhave nabashumayela emfuleni ubona umzimba womfundisi ubona umzimba kayihlo uma umuntu elingana nobaba wakho nje ubaba wakho lo sakhula thina obaba bageze enhla bebhave enhla baba sibhave ngezansi kude le singakwazi ukubabona kodwa lapha esontweni kuyefana nje ifunde bayithola verse 21 waphuza iwayini watakwa funda shumayi walala bunu walala nqunu yiyo shaya ethendeni lakhe yeah uyise kaKhenani wabona ubunqunu bukayise wabatshela abafowabo bobabili bengaphandle lo mfana omncane ke ubona uyise ungaphakathi etendeni lo mfana methu uyadlula ubona uyise udakiwe ulela unqunu usesuka lapho uyotshela abafowabo uthi hey bafowethu ozani nizobona uShemi noJafethe yeah batha ingubo abafowabo abadala bathatha ingubo bayibeka emahlombe abo bobabili base bayibeka emahlombe abo omabili wayibamba ngapha omunye wayibamba ngapha bahlehla nyovana babheka le base behlehla nyovana ngoba bengafuna ukubuka umnqunu bukayise babusibekela ubunqunu bukayise base bemboza ngengubo ubuso babo babheka ubuso babo bubheke emuva bayakuya nje ubuso babo bubheke emuva
ababonanga ubunqunu bukayise. Ababonanga ubunqunu bukayise. Verse 24. uNoah wavuka ebudakweni. Sekudamukile. Ozana. Wezwa lokho ebikwenzile kuye indodana yakhe encinyane. Verse 25. Wathi uthukiwe uKenani. Ngiyabonga baba. Yathi masivuka indoda endala sebudamukile base bayitshela ukuthi lo mfanyana wenza into enjena. Lo mfana wenza into enje. Usethile wena mfana uqalekisiwe ngalesenzo sakho ngoba wabona ubunqunu bukayise. Kodwa nina ntasuthi nigeza nabefundisi. Nigeza nabantu abangangoba baba benu. Nithi kuyefana, yini efanayo? Yini uzolungelwa yini efanayo? La ekhaya, angathi futhi ekhaya, umthetho nje. Uyihle akwazi ukuxolisa kuwe. Ubaba wakho uyakwazi ukuxolisa kuwe. Uma ubaba wakhe kwathi ngiyaxolisa mntanami, usekusuke sekubulele. Baba wakhe akaxolisi kuwe. Kodwa la ekhaya kufanele ukuthi ngolunye usuku umfundisi abe lapha ashushiswe azakhipha igama lokuthi uyaxolisa kodwa sekukholweni. Sese ulandela umthetho emakhaya. Kungenzeka ukuthi inhlangano iyangena, inhlangano iyahamba, sizobe sihamba nabantu abanjalo bangawuthathanga umthetho emakhaya, bazobe beshushisa abefundisi, bashushisa abavangeli, bashushisa abashumayeli, bashushisa oyise. Abesethi umuntu uzozuza inhlanhla. Uzoyizuza aphi inhlanhla? Uzoyizuza aphi inhlanhla? Sibekela umsebenzi mana letha ingcwele. Kuthi wafundisa. Wafundisa. Ithi incwadi zamani nihlale kahle nabantu bonke. Webo mama. Thule Nkosi. Webo mama. Kulungile. Ivila la kwakho. Iqanda la kwakho. Roma 5 verse 1. Roma 5 verse 1. Iqanda la kwakho. Leli qanda lakho olizele elikwazi ukupheka uphuthu. Alazi lutho nje. Iqanda la kwakho othi malishonela ngashaya u6. Lona liphuma ngesango. Imali yakho edlala. Kodwa kuzothi mase sesemgidini bese kuthi thina ntasuthi ngoba vele umthetho asiwuthatha ngemakhaya sifundiswanga ukuthi umuntu mayithi uyagaliswa egana umuntu onjani usiyasuka wena ubuka amakhosazana lapha agida bethi hawu ngiyothatha le. Awumazi umuntu ukuthi lapha esuka khona usuka kephi ufundisweni hayi ngizoyithatha le. Ubona izitho zinkulu ngithi wabona intombi imi kahle ngizoyithatha uthatha umuntu ongakwazi ukwenza itiya. Uthatha umuntu ozokukhahlela ngeenyawo ukukhahlela wena ozothi efika bekukhwisha abazali bakho athi asiphume lapha asahambe siyokwakha endaweni ethile ngoba umama wakho uyathatha. Uthatha umuntu onjalo ngoba uthathanga umthetho ekhaya ukuthi umuntu uganwa umuntu onjani. Ngeke uthole lapha esontweni umthetho ngoba vele bathi bebekhuluma obaba ububabuka kabi wena babe siyawuthambisa kumthetho. Funa masethule. Thule Nkosi. Yebo baba. Yonika. Kunjalo lokhu sithethelelwe ngokukholwa. Kunjalo kusithethelwe ngokukholwa. Sinokuthula kuThixo. Sinokuthula kuThixo ngayo inkosi yethu. oza nayo uJesu Kristu. Okungaye saba nokungena ngokukholwa kulomusa esimi ngawo. Sithokoza ngethemba lobukhosi bukaThixo. Asikho lokho kuphela. Kepha sithokoza nalapho sihluphekayo. Sazi ukuthi ukuhlupheka kubanga ukubekezela. Ukuhlupheka kubanga ukubekezela. Ukubekezela
kubanga ukuvunyelwa kubanga ithemba. Yebo. Ithemba alijabhisi ngokuba uthando lukaThixo luthelwe ezinhlizweni zethu ngomoya oyingcwele esimphiwe. Ngiyabonga baba. Ngiyadlula bomama. Sengizohlala phansi. Ngiyadlula sengizohlala phansi. Kuthiwa ithemba libanga ukubekezela. Ithemba alijabhisi. Le ngane oyikhulisayo ukhulisa ingane engenamthetho, engafundiswa lutho, eyiqanda, engazi lutho nje. Kodwa ekugcineni uzofuna ukuthi lengane ayihambe yogana. Uma seyiganile izofika ihluleke emzini, uyikhipha khona injalo ingane yakho uthi kade ayihambi yokugana, kodwa wazi kahle ukuthi emendweni kwenziwa lezi zinto ongayifundisanga zona. Izobuya nje ibuyiswa into encane nje ubunuku. Ibuyiswa ubunuku nje ingane ingakwazi ukugeza, ingakwazi ukuklina. Iyafika ngapha lensizwe ifundisiwe asibona sinyalo lezi insizwe. Siyaqobezela. Iyafika lengane lapha emzini ifika nobunuku ngoba ayifundiswanga beyithi manishona ilanga yona ibiphuma ngesango. Uma kuthiwa igeza ithi ngigezile emini. Ngoba ayinamthetho ayifundiswa umuntu ukuthi akalali umuntu engagezile. Ayikwazi ukupheka, kuyaphekwa emzini. Kugezwe izitsha, kuyawashwa emzini. Uyayikhipha ingane yakho yenza inhlekiso yobukisa ngayo. Nawe uyozenza inhlekisa ukuthi awufundisanga wena. Uma isiganile lengane izobuya emzini. Isibuyela lapha ekhaya. Naye le ntalisuthi engadlulanga koyise ukubuza ukuthi uma ugana ufuna ugane kanjani. Isiyahamba manje siyafuna inkomo zayo, isiyafika le ndoda le. Le ndoda yomkhowawo. Manje sifika lapha nithi hayi asilinde mkhwenyana iyozigana. Iyozigana kuyimakubuya inkomo zakho. Iyogana phi ivila. Lizogana phi inuku. Elingakwazi ukupheka, elingakwazi ukuwasha, lizogana phi. Zonke zibuye lezo nkomo. Kodwa ithi incwadi zamani nihlale kahle nabantu bonke. Sohlala kahle kanjani phambi konyazi. Uma ukuthi nami umfundisi uMathenjwa ngiyamkweleta inkomo inkomo zakhe ngoba ingane yabuye emendweni. Sohlala kanjani kahle esontweni. Yeah. Uzohlabelela wena? Ngivume mina. Angivume mina wena uhlabelele kodwa kunenkomo zami ezikwakho. Zithe masifika inkomo kanti wena ubulindeni kanti wena. Izozisona sifika inkomo usuyazithatha adlulisa wena inkomo uzisa lapha yana nawe uyolobona ingane yakhe iyagana ngala nawe uyalobola futhi uyaphambili ulobola ngalezi zami inkomo. Uyabuya uzoshumayela lapha phambi kwami sizohlala kahle kanjani? Sidlala icephu ihlangano kanje icephu. Hayi ngeke. Kanje uyangikweleta uhleli nengane yakho nenkomo zakithi. Indlo zakithi izokubuka kanjani? Sokuthanda kanjani wena? Uzoba umuntu onjani? Asibuke abantwana bakaNkulunkulu lento. Asibuke ukuthi isonto silisaphi. Liyapi isonto? Ayikhuphuka. Lizolunga yini? Singabona sonke yini? Yindaba siqolane sisodwa. Yeah. Ungixolelani ngophela ngwakithi? Singamalunga leke naye. Ungixolela ukuthini ngophela ngathi wena mawazi ukuthi cha eyami ingane ivila ayikwazi kwenza lutho iyinuku uthi cha uze ngayiphi cha ngize ngale. Ayi iyekele. Dlula enza lapha ekhaya zonke zingimaqanda asifundiswe lutho. Dlula nasi ngoba njengoba ngayifundise wena yazi ukuthi angeke igane noma ingagana ihlazo izobuya. Yeah. Izobuya. Angishila date lenkomo. Izobuya ibuyiswa ukuthi izofika ihluleke lezinto ezenziwa lapha azenziwa lapha ekhaya. Asibuke lento maNazaretha ukuthi isonto silisa kuphi lizolunga yini? Asazi bantwana kaNkulunkulu. Asazi bantakwethu asazi.
ukuthi sokholwa kanjani ngoba uma umuntu esefika laphana bayaphuma bonke abantu kade bazi amanazaretha makuthiwa kuyolotsholwa bazophuma baphumele ngaphandle bese ngena izinsizwa ongazazi ubona ukuthi kadedla manje angele kunukindlu siyolobona njalo thina ngifika nenkomo awusekho wena mina ngazi ukuthi ngemzini wamanazaretha bese ngibizela abafowenu ngoba wenzela kona ukuthi mase ngifaka ngizofuna inkomo bese uyangijikela le ngane akusiyona yami ingane kaBaba le nabo oyise oyise yilaba ibona bazokhuluma kodwa sikholwa nawe kanti uShembe kavena akhe isizwe sakhe avakho umndeni wakhe yini uShembe abantu abazozwa izwi lakhe bezintando yakhe masikhalisana sihamba siyaphambili kodwa siyakhalisana thina kuzolunga kanjani uma ungayifundisanga ingane yakho hlala nevila lakho elakho ivila lakho uwe hlala nalo ungathi alambe leyo ganga hlala nalo elakho ngiyabonga abantwana bakaNkuluNkulu Hawu ngangezwa mina. angazi lapha kade ngithunya khona mangifike leni